zonke nje lezi ngubo othi uma ungayithatha uyibeke la phambi kwakho ubone ukuthi no uvucu lolu. Yabona lezo iy'ngubo ey'ndala kakhulu esezize zaguga zinayo yonke uhlobo lensila yakho, zinensila yakho enhle nengcolile. Lezi zinto abagadla ngazo uma ngabe bekuthakatha bekuthumela izinto zokukulimaza zokukufiphaza empilweni. Le ndlu ohlala kuyo izinto ey'mukela kalula leyo nto ilezo zinto ngoba zinayo yonke into yakho, yonke into ethinta wena zinayo yonke, whether iwashiwe noma ayiwashiwe. Siphinde sinibingelele babukeli bekaMavi-TV with Prince Bheka kaZulu. Ningakhohlwa ukusubscribe, ni-share, ni-like, ni-comment each and every video we post. Siyabonga i-support yenu. Sekukhulu lokho esenikwenzile, asifuni ukukubukela phansi, kuye kuthiwe kubonga okuncane kubonga okukhulu, kodwa nje ukusubscribe kwenu akusiyinto encane. Siphinde siwelkhame nabanye bazosubscribe, singabakhohlwa nalaba abangasubscribile ngoba bayabuka kodwa i-viewership sicela ngelinye ilanga ni-subscribe. Ngizokhuluma nje ey'nhlakanhlaka nje namuhla ezine-free space nje ey'ngekho serious. Enye into engifuna abantu beyazi, le channel ayinayo ingqondo yokuthi izofuqa abantu nje ngendaba yedlozi nje. Abadala abasakwazi ngisho ukuphenduka, sabathe uyangena ku-YouTube, uyangena ku-TikTok, uyangena u-Facebook, ufuqwa ngedlozi. Ziningi izinto esiy'misele ukukhuluma ngazo, ukuthi khona kusuke kwaba nomthelela ukuthi into eyenze kwaba nomthelela ukuthi sikhulume ngakho kakhulu ukuthi vese kuhambisana nesiko lethu, izinto ey'thinta abadala namadla, kodwa it's not all about that. Abanye abantu abahambisani nalezo zinto, it's their choice. So sengisho ukuthi asinayo inhloso yokuthi sekufuna-ke ngabe nisakwazi ngisho ukuphefumula lokhu nixinwe ngedlozi. Ake ngiqhubeke-ke ngoba ngikhuluma ngezinto eziyizingxubevanga lana, angikho specific kwi-topic ethize. Yabona mina ngisazonitshela ezinye izinto. Ngike ngibone ukuthi umuntu uhlushwa induku, abadala, idlozi, unesilwane fune eyogezwa emanzini kanja. Uthi ulubuke nje ukuthi ayikho yonke lento, kuzanywa nje ukuthi kudliwe imali yomuntu ukuze kungabikho into ekuthiwa akushiwo ngolutho. Ngifuna ukukhuluma ngabantu abakwi-relationship, i-relationship esiyiduma, yabona esi-tasteless. Angithi uyabona, angifaki umoya omubi ungizwe kahle lana. Khona ukuthi usuthandane nomakoti wakho noma i-girlfriend yakho isikhathi eside until igazi lenu licishe lifane noma lingafani, vele i-performance izoba low. Akuzukufana nangesikhathi nisathandana. Mase kuthiwa abadala-ke funeka uyogezwa emanzini-ke kukhonjwe lokhu isilwane, yabo ngifuna ukuzokhuza lezi zinto. Yabona kunezinye izinto ekungafanele siyikhulume lana eziyimfihlo. Ngeke ngibone nje abantu sebekhuluma nezinto ezibucayi, kodwa phela ilungelo labo, nawo umuntu usuke ey'dayisela izinto zakhe. Kunento eyenziwe kumuntu wesilisa uma ngabe eyibona ene-low performance, kodwa ixoxa amadoda kuphela, ngaxolisa ukukhuluma ngoba la kubuka nabantu besifazane. Ngoba nomuntu wesifazane engayenza kodwa kuyena ayi-understand-e, kungcono ayenziwe umuntu wesilisa. Yabona kunento efike yenziwe, cela ungayisho, yenziwe mase wena wesilisa kufanele uphumele ngaphandle uma usuwenziwe leyo nto, uhambe uthole umuntu othanda abafana. Sinawo-ke amantombazane athanda abafana, kuye kushiwo leli gama, ngicela ukungalisho ukuhlonipha ababukeli. Nabantu futhi besilisa abathanda amantombazane bayabancoma-ke bona igama labo liyabancoma kanti into eyodwa. Let me continue before I miss the topic. Mase kuqeda ukwenziwa leyo nto-ke mase uthola lo muntu odayisa ngomzimba, ufike uthenge umzimba. Ngebhadi-ke thina ezinye iy'bongo ayivumelekile ukuyenza leyo nto. Njengesami nje isibongo akuvumelekile ukuthi ngithenge umzimba, ngabe ngibulala i-future yami. Umuntu uyazazi-ke iy'nto zakubo. Uma usuthengile kulo muntu, mase niqedile ukwenza lento eniyenzayo, mase kufanele umkhokhele-ke sithi nje uthe u-R100,
angaze kuye kubize imali eningi xole mhlawumbe singisho imali encane kakhulu. Wena mase umkhokhela imali extra mase lo muntu eyabonga wenzani u-invite leya demoni leliyana elisheshayo elinespirit socansi u-invite lona ngoba esebongile nje wanconcoza uzumupha imali extra selingenile ku usuyabuya uqhuba usuba neperformance leli demoni selingenile. Angisho ukuthi abantu abathathe amademoni. Enye into engifuna ukuyishare nani ukuthi uyabona kunalezi impahla esezindala ongasayigqoka ongasayisebenzisi futhi ezinye sivithikile. Abanye ke kube ama-vest nje uyithole esevithikile iskip kodwa usasigqoka ngoba ivest uyigqoka ngaphansi. Cansi abasekho abantu abagqoka ama-underwear avithikile. Ngabe uyaganga esikhathini samanje okungcono ungayigqoki. Lento lokhu uthi hayi ingubo yami ngayiphiwa ngepresent ngebirthday yami ngayithenga kanzima le ngubo awuyilahli. Zonke nje lezi ngubo othi uma ungayithatha uyibeke la phambi kwakho ubone ukuthi no uvucu lolu. Yabona lezo iy'ngubo ey'ndala kakhulu esezize zaguga zinayo yonke uhlobo lensila yakho, zinensila yakho enhle nengcolile. Lezi zinto abagadla ngazo uma ngabe bekuthakatha bekuthumela izinto zokukulimaza zokukufiphaza empilweni. Le ndlu ohlala kuyo izinto ey'mukela kalula leyo nto ilezo zinto ngoba zinayo yonke into yakho, yonke into ethinta wena zinayo yonke whether iwashiwe noma ayiwashiwe sezuwena nje ngqo. Yizona ngiyakucela namuhla-ke ukuthi ukubheka-ke nawe lapha kunesikhathi empilweni ekufuneka ubheke ezinye izinto ongasayidingi mhlawumbe uziphe abantu hhayi ngoba sibapha amabhadi uma ubona ukuthi futhi awuthandi kupha muntu uyilahle ngoba ekugcineni kuzolokhu kuthiwa hhayi abadala ini kanti wena ungafuni ukulahla lezo zinto. Enye into futhi engifuna ukuyishare nani ngoba sigxile kakhulu ey'ndabeni zomsamo idlozi ini. Angifuni nje ngilokhu nginikhohlisa idlozi lakho noma ithongo lakho uma li-communicate nawe liyakwazi ukuku-notify wonke umuntu uyazi ukuthi ithonga lakhe nendlozi lakhe liyamu-notify. Inkinga abantu abazi ukuthi liba-notify kanjani. For example abanye uma liba-notify nje kuyenzeka ucabange something very serious and very deep uma ngabe uyicabanga ebusuku uvuke ekuseni uma usungayenzi kanti belikhuluma nawe ithongo lakhe lithi wena yenza ukuthi nokuthi nokuthi kade uyicabanga lento angithi ubuyicatshangiswa yilona wena usuvuka ekuseni awuyenzi lona selihambile la yoyilungisa ukuthi uma uyenza iphumelele kodwa wena ubukuthatha sengathi nje uyayicabangela ngoba uyibanjelwa i-stress. Angisho ukuthi bonke abantu kunjalo, I just give an example. Ungayenzi leyo nto usulidayisile-ke idlozi lakho noma ithongo lakho kuya ngawe ukuthi nithini usulidayisile ngoba selizohamba lodwa lithi liyokulungisela mhlawumbe nje uyicabangela ukwenza amathenda kodwa uthena awungubani mina ngenza kanti lona belizo-communicate na futhi umuntu nomuntu uyakwazi ukuyibona ukuthi unethalente elinjani. Akekho umuntu ongake uma ungambuza manje esho ukuthi cha mina ngi-good entweni ethize. Abanye abantu-ke uyathola ukuthi bayayilandela zonke izinto zesiko zedlozi yonke into nje bayilandela njengoba injalo kodwa i-problem yini? Guess what? Akwenzeki. That's a notification ukuthi lento ayikusebenzeli. Idlozi akeve li-slowly ningasho ukuthi ngiyaligxeka namuntu akeve li-slowly futhi liyithatha slowly izinto kuyenzeka nje libe namawala kodwa lifuna abantu ababekezelayo. Kodwa nawe uyabona into uma ngabe ingenzeki mfowethu ufuna uqhele kulezo zinto kodwa hhayi ushiye isiko lakho kodwa yeke ukulokhu wenza izinto ngoba manje akukusizi ngalutho. Abantu banenkanike bathi idlozi lami uyabona mfowethu ukuthi akusebenzi. Liyakwazi-ke idlozi ukurojwa noma ayithongo ngiyakurojwa. Idlozi liyakwazi ukubrijwa mfowethu ayikho into engenziwa e-fake. Angisho-ke ukuthi abantu bahambe beyothwala kodwa uyakwazi ukuthi idlozi litshele ukuthi alenzeni liphoqwe ngenkani. Into ehluphayo-ke kuba seku-affect-a ama-families abanye sebahlukumele kanti kungcono uma nibona nonke ukuthi anisebenzeli nixoxe nonke nomndeni nihambe niyolibhusta. Angisho njalo ukuthi hamba niyothwala ngoba nizoba nenkinga uma sekufa iy'ngane sekubhubha umndeni kodwa nje uyalibhrija idlozi futhi uyakwazi ukuthi ulizibe nje lize libone nalo ukuthi ulizibile lize libuye lizokhuluma nawe ngoba phela akusizi wena uhlabe iy'nkomo uhlabe lokhu kugcina sekuza nemikhokha emibi.
Abanye nje baye bethi uma benza umsebenzi kuxabana abantu kuchitheke amanye ama-notification. Okunye-ke ongakwenza phela funa uqale uyobheka uma uzokwenza into. Manje niyahluphaka nina uma niyobheka into lo muntu enifuna ukuthi enihlolele nifike nimxoxele ukuthi inkinga yenu yini nani nani nani. Bengithi asiy'shere nje lezi zinto, kodwa nje idlozi ilona i-guidance nethongo lakho iyona i-guidance. Ngiyabonga. Ingathi lokhu engikukhulumile ngahlala endaweni efanele. Ningakhohlwa ukusubscribe, nishare, nilike bese niyakhomenta. Igama le-channel kaMavi with Prince Bheki Umndeni kaZulu. Salute.